Hey yo, boom, guys, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream, and welcome to King Ginger TV. It's about that time, Buffett. Welcome to Angsakufuni. Make sure that you do the right thing right now and you subscribe on this #1 channel at King Ginger TV. Today it's another day, another dollar, it's another stress futhi. Kufika intwana yami lana ithi kumina King Ginger, ngicela usizo lakho mfethu. Sicela ukuthi kube uwongenelelayo la cause ngifila ngathi ngenziwa ingane kwi relationship and lo muntu lo akamdala wami but kunezinto eziningi asezenza manje out of this world. So mina mangibizwa ngizokwenza njani kumele ukuthi ngivele bafethu. So make sure that you tune in so that uzobona ukuthi namhlanje gazi izozala nyonini. But right now bafethu into engicela kuwena ukuthi wenze sure that you are subscribe mntanami. Take me to it. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Bathi mtimanje umabuyo bampoluyo uhlasa. Welcome to Angsakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, breaking up now. My sister, hey, what made you go to why the I'm back at it as I said to you ukuthi ziyakhala today bafowethu. Intwana yami njengoba ngitsintile ithi kumina King Ginger, I need your help. Ngibhala lencwadi ngoba ngithi kuwe King Ginger wena umuntu ongangisiza. Angisa understand ukuthi kwi relationship yami ikhambani. So sifuna ukuzwa kuye ukuthi yena uthini. And into esenzile ke namhlanje into emnandi kakhulu ngoba uze naye umuntu wakhe kodwa umuntu wakhe wazi ukuthi inja yami iyona eze kwi interview. Othi ngimsondeze my brother introduce so that we're going to dive into it. It's about that time bafethu. This is King Ginger TV, and thank you so much for being with me all along. We are on 142 subscribers. Mzansi ngiyabonga mfethu. Zokala njayami, zokala njayami, zokala njayami. Ola bathini lapho mfethu kwena? Yaphila mfethu. Talk to me mfethu. Sicela ukwazi igama lakho and sicela usitshele ukuthi why mfethu ungibizile and why ufuna ukuthi ngikusize. Mina igama lami uStindo Kuhle. Ngibize le show le Angsakufuni cause like uchero wami like lamalanga kanginayo man and like ngibone ngathi khona umuntu asemtholile cause like noma ngimtexta no yangiblutika into enjalo nje man so ngifuna ningisize ngikwazi ukumtshela ukuthi like angisamfuni. Yeah mfethu. So wena mfethu into ekwenza ukuthi ufile ngathi mfethu yakumayizisa yini mfethu mhlambe iziphi izinto engasenzeki manje mfethu and why wena usola ngathi lo muntu lona useyathola? I feel like uyang-avoida kulamalanga man yabo and like mangimtshela ukuthi angivakashele or ihlangane akizi siyakulovisa nje mfethu and nathi ngicine kudala ukuyithola ayithola. Sure. So wena mfethu umuntu kanjani uthanda abantu abakanjani type yakhe abantu abakanjani? Feel mina i-type yami ngifeel abantu abagrowth because like ba matured. Yeah. Oh. Mara no backfire. Yeah, backfire I think. Because uma ubhala la ushilo ukuthi usuphenduka ngathi umntwana kule relationship mfethu. Akangihloniphi lo chelo. Akangihloniphi. So wena usumtholile umuntu ozokuhlonipha? Hayi cha ngamtholi mara uyamfuna. Yabo mfethu abantu baningi mfethu abantu ababukile kule show mfethu and I promise you outside uzophuma nezibabula abantu abazokuhlonipha mfethu. Ungafeli ngaphakathi and outside ngicela ukuthi mase kufika umuntu wakho ke lana ungafeli ngaphakathi. So nayi into engifisa ukuyazi ke mfethu umuntu wakho akabanga into suspicious ukuthi wena umletha lana? Hayi akazange abe suspicious ngitshela ukuthi ngize nje kwi interview into enjalo. Phela uthi akugaba. Wavuma. Hasha. Ubani igama lakhe? Hayi igama lakhe Ukama. Yeah. Alright. Hayi ke into engizoyenza ke mfethu ngizocela uDlamini mfethu ukuthi ayomlanda mfethu njengoba nje simshiyile lapha nebhasini eze naye uDlamini and then wena uzobe usumtshela yonke into. So mfethu ungaya Dlamini mlanda.
So wena ngifisa ukwazi mfethu ukuthi yini into ofuna ukisho umuntu wakhe mesela. Ngifuna ukumtshela ukuthi no sengikren ngaye ngifile ngathi nje mina naye izinto asafana na before. So like ngifuna sihlukane. Mfana Yeah, ngifuna ukuqhubeka nempilo. Ngithola abanye abasha. Into enjani. Ngisasemncane. Okay. Ngoba ngisasemncane. Mina ngiyathanda mfethu ukucula mfethu yabo. Ngoba ukucula ku relieve i-stress yabona punch isigas mawuthi uyabona mfethu. Ish. Hawu. Already. I'm ready, man. I've been ready. Akahlale ngapha. Come. Yeah. Angahlala ngapha sisi. Unjani? Dingwe. Kiteng. So sister, kitutsi out ya gago mo and wa re blela the way a go ratang ka teng le the way o mo tshwereng hantle ka teng. Wena o ka re ke eng o ratang ka yena? Ke ratse gore ke motho o sharpo, o supportive, o lerata. That's why ke mo rata so. Oh. So mo rata so vele. And ke yena yela. O ye phela i-1. Serious? Sure. 100%. Kunento afuna ukutshela yona, that's why ke ecelile ukuthi uze lana ke ufuna ukukhuluma nawe. So ngizocela ukuthi umlalele. Okay. Mfethu, mtshele. Kamo like ngifile ngathi into yami nawe Kamo kulamalanga nje ayisaspan. Usho kanjani uthi asespan? Fethu ngikaya isikhathi like before ngiyakutext izolo bengitextile ngishanga iBluetooth. Manje ngitshela ukuthi ngibusy these days. Ubusy ngani? Ngibusy these days, ngibusy ngespan, ngibusy ngapha futhi ngesikolweni. Mara before bongikaya isikhathi why can manje? Angithi before ngithi ngithole isikole and manje ngitshela ukuthi ngisikolweni futhi ngapha ngiyasebenza. Yeah. Manje isikhathi sakho uzosithola nini? Ngimika sure ukuthi maybe during the week if I guess I'm or school ngibaleni. Ugcine nini ukuba nami? Last week Monday. Nakhona benibonana bypassing. Ubuza ukuthi ngigcine nini ukuye eMadagascar, ishilai. Mina ayinakhe dura ke khathethu. Yayibona man. Ngibhekene na. Yeah, but so mtshele mfethu. Mtshele. Kamo mina ngibone ngathi kwamele sihlukane no yabo. Yeah. Sihlukana for nyano. No, for ukuthi wena vele usamthanda and mtshele ukuthi wena ngiyamthanda. Sister, umthanda kanjani? Mtshele futhi ukuthi wena usuyazi ukuthi lo ujola nabantu abadala. Ungitshelile phela ya. Uyangisengazi ukujona nabantu abantu abadala ke bafini. Yeah. Because ngiyatshela ukuthi ngiyasebenza esikolweni. Usebenzaphi? babile bangitshela bakubonile nomuntu omdala Ababani la wangangitshela ngabeni. Wangangitshela manje. ukhona umngane womsizo ubonile. Wazongitshela manje. Wazongitshela manje. Angithi ubebona ukuthi wena uzovela umphakamisela ivoice. Ya wena ubonakele nomuntu omdala. Banamanga labo baby. Bacama amanga sithana sami. Bacama amanga. Sister uzama ukwenzani? Kahle. No, but bajutse maka motho kwa tseba ke rata bana o le one. Okay, like and ke busy ke a pusa ka mo. About him, what is it that you're trying to do? Ishwa bona gore lene ke busy ka zama ko sekolo and ke beka sure gore if a ke yo ke busy ke nna lene go site. Uyakhala lo fana uthi wena usumphathiswa komntwana. Na sometimes akekho endlini, hleza nje uhleli namajita. Yenzeni mina? Hake mchakela akekho. So wena ukhuluma nabantu abadala manje. Ngiyaphana nabo mangamuntu abadala sokuthi. Uyabona usikhiphile ke manje. Usikhiphile. Yeah. So that's why mina ngifuna nawe mina nawe sihlukane. Yeah. Kube into enjalo. Nami ngitholile umuntu. Mtshele ukuthi awusunomuntu. So manje umuntu nawe futhi. Yeah, angithi nawe uyajona abantu abadala. Uthi awunaye. Hayi. Ngikubuzile wathi awunaye. Wabona banixela. Akakujwayela kanjani umuntu lo ujwayela mina. Banixela. No, akasakufuna akakujwayeli. Bisho lo muntu lo dala khona. No, kudala angekho. Dala khona. Wena mawubhizi nabanye abantu. Ungibizela ukuthi mawubhizi nabanye abantu. Akubizelanga lokho sister. Ukubizelela uzokutshela ukuthi wena akasakufuni ngoba wena bese athi unomuntu omunye futhi umthole kuphi lo muntu omunye lo. Umthole kuphi nini? Hayi. Angikwazi ukuphendula lo mbuzo because like mina nawe
Ya ungangitshela ukuthi mina wena ubona ama-mistake wami mama wena awubona ama-mistake wakho. Kanjani? Awuthami why you decide ukuqamba amanga ukuthi unomuntu uzazi kahle ukuthi wena uthe awunantombi. Mfethu ngifuna aphume kimi lo muntu. Ngitshela ukuthi awusamfuni. Yeah, angisakufuni mfethu. Angeke ngitshela ukuthi awusangifuni. Kanjani? Why? Kanjani? Why? Ama-feelings aphelile. Aphela kanjani? Mara uyakhombisa ukuthi ugrand ngamusi. Yeah. Wena hlezi uright, hlezi khathele. Shuthi wena lithola ivolovolo lolithola khona. I never ini. Yilo muntu omdala. Never ini. Umuntu obudala uphuma kuphi? Ey wena iyaziwa indaba yakho nobantu abathi nomuntu omdala lo muntu omdala. Ophuma kuphi? Ngimazi ngimazela lapho amaziyo. Uwomela ukukhuluma iqiniso manje ukuthi ubani. Kunomuntu omdala omdlula naye. Hayi kunomuntu omdala. Mina nawe ke yasihlukananga. Nihlukene angisakufuni. Enesisi wami basope njalo ukuthi uyibizela. Kanjani cause mina ngiyazi ukuhlela kuphi ngizomvakashela. Kanjani cause uzokufakela i-protection order? Kanjani mos ngoba ngizofika mina nabantu bami la ngizoza noDlamini la akugankaza. Ngitlola botsa go kenyela go kopantseng. Yabona ufuna kube uyogcinayo la. Ufuna kube uyogcinayo. Wena kubujola kanjani nalomuntu uthi enye into akhala ngayo ukhala ukuthi wena umen slim umphathiso wengane. Mtshele konke obekuhlukumeza ngakho. Ungenza intwana incane endela ekhaya. Yeah. Intwana yani. Ungenza umfana omncane and before bongayenzi la yini. Which means umntana omncane ke akere ba action speaks lana nini. Oh. Which means vele umntana so wena Oh. wayibhevi sokumntana omncane ke nawe mawukuthi athi akasakufuni. If re 100% akasangifuni ke go right. Yeah, ku right. Ke tla tswela nna ka ntse ke di etsang go Yeah, qhubeka wena mfethu uphande nomuntu omdala izinto zakho ihlangane mfethu and ngicela ukuthi sister ungalenzi iphutha lokho stokha lo mfana lona. Uyambona ukuthi uhamba kanjani and yena uzomcorrupt uza ngale ingqondo zakho. Ngimkhopha kanjani mara umuntu wami okusala umuntu wami. Sengumuntu wakho futhi no. Uthe yaqhubeka impilo. Yena ngaqhubeka sahlukana mara umuntu wami. Kwaku usuyochoma ngeprofile. Kiri umuntu waka. Yeah, usuyochoma ngayo. La tla ka ofela wa biza batho ba ngata ngata ba tlisa mo ke sa tsebeng teng se salang umuntu waka. La tla jwa le di benten wa jwa le bo makoko ba bang mara se salang. Asa go batla. Ngizofayela protection order la. And ngomgquzula ke mina ke welokho efika lapho kini. Akumelanga. Ya akumelanga. And ungalokho igwadisa ungangibuka njalo. Ngiyakutshela nasi ngoba enye into wena omeli uyazi ukuthi wena uyaphanda ngithi esayidini manje why lo ngiphandela yena ngithi lo uphandela yena uphandela mina ini imali angithi bibi gato ngitso baby ngizame ngama 500 wathi ba ke gofa yona ifitting akere ngika imali onikezwe i-out yakho leyo kophanda fele chomi ka kuphandela baby ukopantsi kanti awusho ukuthi ubusy khona izinto busy ngazo igayimali kosikolo ngikomsebenzini ya likuphanda ngapha kanti wena ubere chelete phela ngitshelete emajuice wenzani umthetho wakho ngitshelete so yena ifaka sampatla uyi1 phela molena ngiyabona ukugitsang ku side sure qhubeka yeah and enye into sister unfortunately usakhotela konhlungu ka taxi ka taxi jwana limpilitse for enkanto yeah akasakufuni phela uzohlala kanjani yana samfuni isho ngithi sameka ngiphaleli show ngiphaleli show okay let's imali ye taxi hayi sokuphi 20 rand ugibele la futhi akuyona ne 20 rand la kusazomela ugibele amateksi awu for izomlandi out yakhe yeah fonela out yakhe kula awufoko uzufike kimi kola kupothe da taxi neka tsamaya Dlamini mthathe uma uphu 20 rand tsamaya le Dlamini asagobadla once ene wena o tlo ithola uyithola yayini wena kodwa uyini bengakushayi kodwa hayi lutho usweet ne hayi unokuba unokushintsha njengoba eshintshile ushintshile manje ne man mara ngibonga ukuthi ningisizile ukuthi ngikwazi ukuhlukana naye cause like hayi bengeke ngisakhona ukuqhubeka naye yeah cause serious ngiyabona ukuthi wenzekile welcome zomnika i20 rand hamba umisa ama taxi lapha nezansi ayibona ukuthi ubhekephi wena sokubuyisela ngemoto kamnandi nawe iyona comeback yakho lena ne yeah sure yeah mthathe Dlamini mfake emotweni Eric fakani lo mjito emotweni umjito olungile lo yabo lento yokujola ngijole nabantu qede lapho futhi baphinde banitshela ukuthi anihlukani inkinga mayisister yaphanda eceleni ngapha uboy yasafara manje awubakithi lengane lena nawe yenzani Sunday sex engayazi
kwenzani lokho mfana? Awubona ukuthi into zomaduma lezi, awubona ukuthi into zomsalofu lezi, ngqovu le. Wenzani lo mfana emncane kanje? Wenzani? Wedla mina wengibuza wenzani lo mfana mfethu? Umsebenzi ongaka mfethu. Noma lengane mfethu imenzani lo mfana? Phela le makwabo leli lebilana mfethu. Inkunzi makwabo ke le. Wenzani lo mfana njengoba usoft kanjena noma mhlambe naye uphethe umpholoko. Phethe umkhonto, phethe umkhono. Phethe indlondlo. Cause phela wenzani la? Udla kweinkosi lokhu mfethu. Yila kudepula khona mfethu. Yabona thina somandla bafethu. Uyabona lengane iyancishwa manje lo mfana. Yakhala manje ukuthi akasaye eChina. Lengane siphakela ubhuti omdala la. Awusidedele. Hey yo, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. But some demand to Mabuyu, Bambolunu stars. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break out. No way, bring it up now. Hey, isishintshile like towards you. What made you go to Why the people? Why the Why